Samunani ngibingelele nginamukele le channel eMasweti Media Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela iqiniso lokuthi subscribe, mawuqeda ubale video ushaye like bese ke uyacomment kulolu daba lonamhlanje. Nganza kwethu ake ngiqale nje ngokunifisela amaholide amahle ka Good Friday nokuphepha endleleni nibheke emakhaya noma ke senibuya ke futhi emakhaya. Udaba engeze ngalo ke njengamanje udaba ulithinta ukubulawa kwa AKA nomngane wakhe uTibbs kanyeke nokungenelela kwemali evela kwinkampani yomunye weCaba Brothers. Ivideo ke enama details aphelele bengade sengiyenzile kodwa ngenxa yobude bayo ngabona ukuthi abantu abaningi bayebalekela ingakho ke sengithe angiphinde ngibuye nale. Angiqale ke nguvezela ukuthi ke ngokukamseshi uPhiley uDetective Philey kuveze ukuthi uvela ukuthini na kuvela ukuthi bakwazile ukusebenzisa amafoni alezi insizwa iforensic science iCCTV footage ukuthi ke bakwazi ukuxhumanisa lezi insizwa nokubulawa kaAKA bakwazi ukubona ukuthi lezi insizwa ibona basola abaqavile ngokubulawa kaAKA. Bakwenze kanjani nalokho? Uyakhumbula ukuthi ke umzi umvuka Gwabeni yena usolwa ngokuthi ucoordinator. Kushuthi ke kuthe maqala uzefoni kaMzi kwabonakala ukuthi umzi walandela uAKA kusukela eairport kuya ehotel eMhlanga kuze kubuywa kuziwa ku Florida Road lapho afela khona. Ngokuqala lokho. Okwesibili kubeke sekuvela ukuthini kuvela ukuthi lezi insizwa zonke makusenyuswa amafoni azo ama CCTV footage kuvela ukuthi zonke lezi insizwa zasikade zikhona ku Florida Road ngelanga kwafa ngalo AKA. Kube sekuvela okwesithathu kwasekuvela ukuthini mangabe kubhekwa futhi efonini kaMzilo osolo ngokuthi ucoordinator kutholakala ukuthi ke ngelanga okwafa ngalo uAKA waxhumana nomfunda Caba okumnikazi weBright Circle enye yamakhampani ale KZN. Umfunda Caba ngakusasa wasefaka imali efakela bani efakela ucoordinator umzi imali engango 800,000 ngabo kwara past 2 kanje wamfakela imali engango 800,000 kwi-account kabani kaMzi wakwaGwabeni. Thima singena ke le mali kumzi umzi same time wayithatha wayidistributor kuzo zonke lezi ezinye insizwa esolwa ngokubulala uAKA. Kuphela nje akukho kunye kusho okokuqala yini ucoordinator uyabonakala elandela uAKA esuka eairport eya ehotel lakilo ngisho esebuya endaweni lapha kafela khona. Yesibili thini zonke lezi insizwa ziyatholakala ukuthi okay zonke zazikhona lapho kwafela khona uAKA. Okwesithathu yini ukuthi ke imali esolwa ngokuthi yona mali eyahlukaniswa ngokubulala uAKA u800,000 kuvela ukuthi yayisuka kwinkampani yomunye wamaCaba Brothers okungumfunda wakaCaba. Okwesi4 yini kuvela ukuthi uLokhuzana ucoordinator uyena umuntu ke wasabalalisa ke imali ke bahlukanisele bese ukuthi ke unqamla juqu ke unumber 5. Okwesi5 ke okuvelayo ke uPhiley uDetective Philey uveza ukuthini uveza ukuthi ke uMelusi uyena kahle owadubula uAKA kanye noTibbs. Kuphela nganza kwethu ngolethela lombiko njengoba unjalo ngokuka Detective Philey mangokuthi ke leli cala uyalandela konke lokho engikushoyo kufanele ngabe ke uyakwazi. Ngiyabonga ngana kwethu ngicela ukuthi ungenzele iqiniso ungicofele subscribe bese ke sidibana kwivideo elandelayo.